Asikwamukele ukuthi we have that spiritual greatness ethina. Inkinga yayo ukuthi mayivuka kuthi hayi amadimoni, because we don't understand. Ingakho ivukela izingane ezikoleni bese sibiza befundisa indaba zokukhuleka. Praying for what? Ngiyanibingelela ngobhekindaba mlambo munye umzulu kaMphuzi. Inkinga yami inye kuphela. I will always question certain things. Why do we do them? Have we been told to do them? By who? Ngoba mina ngikholwa kakhulu ekutheni each and everything has its own owner and ownership. You are owned somewhere else. Wengeke asho uNkulunkulu hlonipha uhlolo nonyoko inithu zakho ziyokwanda if you are not owned by your parents and your parents owned by him. Ngakho ke khona lento ehluphayo engikhulume ngayo, this transformation esiqamba igama ukuthwasa. Ngifuna namhlanje ukukhuluma ngokuthi pho makufanele ukuthwasa ubona ngani. Now I'm called. Akukho kunye izibonakaliso namaphupho. Khona umuntu oyathi mina ngaya baba ukuthwasa uma ngangigula. Ukugula kwakhambisana naye. It should have been accompanied by dreams. Inkinga yethu, we are in denial. We avoid those dreams. Ngizodlela isibonelo ngami. Ngangiphupha mina amakhehla ehamba nami engitshela ngisese high school ukuthi mfana uyazi impandeni le. Cha mkhulu unobani. Uyazi impande mina ngingazi kusho ukuthini lo. Ngisebenza enkampanini ezinkulu. But uyazi emhlanganweni omkhulu namhlanje. Thatha nje amanzi mfana wami. Bese ucobhoza isandla sakho phakathi bese ugeza. Konizofundiswa emhlanganweni. Then I could not understand. So bayakhuluma labantu at the end of the day. Ngakho ngifuna ukukunikeza izimpawu okufanele uzazi ukuthi nazi izimpawu zidangithwasa. Eyokuqala uyabona uma uzophupha impande utshelwa wenzani ugedla. Uphuphutshelwa izinto, uphupha into uyiphupha maqedane futhi yenzeke. Akusho ukuthi angithwaseke ngalokho. Kodwa qhubeka nalokho. Kodwa uma befika bethi kuwena umthetho wakho awulaleli, hamba ke manje uyophahla uthi hawo. Yebo ngiyangibonisa izinto ezizokwenzeka. Bengazi sokufanele manje mina gogo mhlambe ngithwase yina manithi angilaleli. Yini engayilaleli? Uza. Khona umuntu otshelwa ngqo kuthiwa lalela wena umsebenzi wakho yolapha abantu ngamanzi nangomthandazo. Wena yolapha abantu ngokuthi. Khona leke lo mkhubo omubi sinawo. Athi umuntu hayi mina ngakushintsha ngokwenza umthandazo. Abantu benkosi akusho ukuthi ene you are glory ngoba uthandaza. Ake senzeni kanje. Let's respect our callings. Let's be proud of our callings. Uma mina ngumkhizi, with all these degrees I have, ngagijima ngathi ngizoba umthandazi. Ngaba ngishayile ngiyabhubha. Ngoba ngicabanga ukuthi ukuhlala esigodlweni ngingqi ithambo ngikhulule nabadala ngeza abantu epophomeni kuyangihlisa kuphi khona kungihlisa ekutheni what? I'm not living life for other people. I'm living life for myself and my family. Funda lokho. Ngakho ke okokuqala ngishilo ngathi akube yilona ithongo elishoyo ukuthi yenzani. Xoxisana nalo phahla ukuqala lokho.
Okwesibili, uma bekubonisa bethi ukuthi nokuthi yenza lokho. Uma bekuthuma kumuntu, wothi wena ngiyabonga ukuthi ningithumeka emlambo omubi. Ngicela nibe nihambisa umyalezo kwemlambo omubi. Ngilandele njengengane ngemuva mina ngiyemlambo omubi. Okwesine, uma bekufaka emanzini bekugxumbuza benze yonke uyathwasa. So musa ke bese uzutshela umuntu uthi uqundizwe manje usethi uyakuthwasisa yena. Umthwasa kanjani bengashongo? Okugcina, uyabona wayegula umuntu emandulo namhlanje emsebenzini unenkinga uginqa ngemoto kwenzakala lokhu nalokhu hamba ubuza ukuthi nabadala konakele. Uma bekubonisa abantu belapha bekubonisa izangoma hlala amagqoza ukuthi ngiyanizwa ngiyoyilanda phi impande yalomsebenzi. Funda ucommunicate nabo. Ngiyoyilanda phi impande yalomsebenzi. Bazobonisa ngoba abazoni ithutha. Musa wena ukuya njengomuntu ohlakaniphile kubona bekuphethe uthi hayi bengicela ukuguqula mina. Nginama examples ama case studies abaningi abantu abathi hayi mina ngakushintsha kwenza umthandazo hayi ngakushintsha. Umuntu uhleli ugongobele wheelchair bheka. Kwenzekani? Bamkhize ngakuvala, ngakuguqula. Uyenzelani into ezokushaya kusasa? Uyenzelani into ezohlukumeza izingane zakho kusasa? Be honest and be realistic and be sincere to yourself. So that ingane zakho ziyophila impilo yangonaphakade enhle. Ngakho ke ukuthwasa just a transformation. Nakhona futhi musu otshela ukuthi you see mayefika umuntu esigodlweni uthi kuyeni uyothwasa. Into efeqala awunkosi yami ngoba isangoma. Kusho bani? Ukuthwasa is a transformation, it's a change of life. You are moving from point A to point B. Ngakho ke kunabantu abathwasile thina sibaziyo abangenayigodla kodwa uthwasa ethi aphumelele. Kunabantu abama-millionaires abathwasile. Uyithwasela nje ukuthi lalela hlambulwa leli khehla ikuningi imali uqhubeke. Abanye bangifica umlambo omunye esigodlweni ngifake ebhange. Ngoba angingenwanga umuntu oyisangoma, angenwa amakhehla. Ayigqoka amasuti. Amanyawo ngalezo ikhatha da ayiphinca. So ke musanika ukuba ne-mentality wrong. Akaphathi ngishishoba agqoki ngishibhayi. Wathwasaphi? Indaba yakho usho yini? Usibayithatha. Ake silideni isizwe sakithi bafundisa abantu. This is sacred, ingcwele ndinhle. Ukube sihlonipha ngendlela efanelekile, siyenze ngendlela efanelekile, siphathe ngendlela efanelekile, ngaba sithinto emhlabeni. Kodwa siyathintwa ngoba siyayabhuzela. Mina iqiniso engifuna ukulisho ukuthi ukuthwasa is the highest gift. But wena uyithatha kanjani? Wena uma usuyithathile uyenza kanjani? Nokuthi futhi wena qobo lwakho uzilandelele izimpawu zayo. Ilokho musa ukuresista, xoxisana nethongo, xoxisana abanikazi. Kuphelile. Uyazini ukube ngangithanda ngangizwa mina ngangithanda hayi lokhu mina ngangaba umfundisi. Kodwa ngabe ngilapha namhlanje ngaba gone. Ngabe ngihamba ngenyawo ngoba ubizo lwami akulona umfundisi. Mina ngizenze umfundisi ngokuclear ngoba ngisasa. Ngicabanga ukuba umfundisi kuba ngcono. Kodwa ngoba ngenhlanhla ngahlangana insizwa oqala ngahlangana nayo yangibulela umkhisi. Lale nalo uhambo awulandele ngamaphupho. Ngalilandela uhambo ngaze ngafika la ngikhona. Ngakho lithe lami ke la impawu zokuthwasa akungabi ukutshelwa, akungabi ukinqa nemoto, angabi ukuthi hayi ngangigula
konke la ngingena khona bonke bathi angithwasa kufanele bathwasa ngoba ungena la uyagula ungena la uyagula uyabona la ekusebenzeni kwethu abantu sisebenza ngale nto kuthiwa i-common sense unesilonda la meqa ushawe i-stroke ngiyacanga sikhohle abadala kunabantu sebebeqezwe baningi kaningi imbese indaba engazi sesigcatshwe siqedile awukho umuntu cishe imbali imizangazi ingenwe abelaphi bezobethela it's a norm it's a standard norm bethela imoto ifakwe intambo uyayibona lento so ke la ekuthwaseni lithi lami ke bheka qikelela kuthiwani ngizongibambe lapho kwanamhlanje uyosithinte mlambo omunye isihlala sikhona 033 3423945 010 007529465 087 11 0055 ukade isigebengu lesisebenzisa isel number usitshela ukuthi hey wena awuyena umkhize asebenzisa amaseli yabo